Impeccable study skills are the reason why certain people are moguls. Certain people are occupying prestigious jobs. Study skills guide you and they assist you in becoming specific when responding to a question. It goes without saying, therefore, that study skills are related to the concept of success. Success is an acronym that stands for students undertaking college career enhancing study skills. Atomunye, what has a college to do with us? We are at a high school. Remember, phela, different terms for different countries and for different society. In America, a college is a high school. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Kudela Owaziyo obhalwe nguBP Maphumulo. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Phambi kokuthi siqalise isifundo sanamhlanje, let me do the following. I would like to acknowledge our old and new subscribers. I would like also to extend the acknowledgement to the visitors. All of you guys, whether you are new or old, whether you are visiting, are appreciated. May you please stay here because you will never regret it. I promise you, this will be a give and take type of a situation. Kuyini ukulandelana kwezigameko? Ukulandelana kwezigameko yindaba kusukela eqaleni iye maphakathi nendawo ize iyofika ekugcineni. Hawu, kanti kukhona ukuthelelana phakathi kwesakhiwo kanye nokulandelana kwezigameko? Yebo, umehluko usekutheni. Uma ngabe uphendula umbuzo omude othinta isakhiwo, uphoqelekile ukuthi ubhale uxoxe ngalezi zihlokwana: isethulo, umzimba nesiphetho. Ngaphansi kwesethulo, umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo, isusa sodweshu kanye nesizinda. Ngaphansi kwesizinda usho lokho okuthintwa isizinda okuthathu. Bese udlulela emzimbeni wesakhiwo, uxoxe ngokubhebhetheka kodweshu, ngesixakaxaka kanye novuthondaba, ikakhulukazi ngoba le ndaba yethu le ethi Kudela Owaziyo inovuthondaba emzimbeni. Uma usufika esiphethweni sombhalo wobuciko, usho ukuthi lesi siphetho siphetha ngokuthinta izindlela ezimbili. Eyokuqala uphola vuthondaba, eyesibili yingujikhwebu. Lokhu kuchaza ukuthi uma ngabe uphendula umbuzo omayelana nokulandelana kwezigameko, awuzukuzibhala lezi zihlokwana. Ake sizame ukuchaza okulandelayo. Bakithi, kanti siyini isisusa sodweshu? Isisusa sodweshu yinkinga yokuqala. Athi omunye, sisho kanjani ukuthi inkinga yokuqala? Kulo mbhalo wobuciko lo, sithena umbhebhezeli melela, ungummeleli, unenkinga abhekene nayo, okuyiphupho lesiphepho. Athi omunye, sikusho kanjani lokho? Ngoba sithena kulo mbhalo wobuciko kunomlingiswa osemqoka, ummeleli, iqhawe nenkinga abhekene nayo. Sathi ummeleli ubhekene nenkinga yephupho lesiphepho sabantu besilisa basenyakatho abampisholo. Manje sisithi-ke isusa sodweshu yinkinga yokuqala kanjani? Balingani bami nani bafundi, sisho ngoba eminye imibhalo yobuciko
ayinaye ummeleli obhekene nenkinga. Ngakho-ke isisusa sodweshu lesi siba inkinga yokuqala. Ukubhebhetheka kodweshu yinkinga yesibili. Siyazi sonke kulandela isixakaxaka. Siyini kanti isixakaxaka? Isixakaxaka yingenkathi kuqhamuka izinkinga nxazonke ziqhamuka zelakanyana. Ngakho-ke lokho kuchaza ukuthi isixakaxaka inkinga yesithathu, neyesine, neyesihlanu, neyesithupha, neyesikhombisa, neyesishagalolunye, neshagalombili. Angazi uma ngibala kahle yini. Nenkinga yeshumi kanjalo kanjalo. Yimuphi omunye umehluko okhona phakathi kwesakhiwo nokulandelana kwezigameko? Yilona, uma ngabe sikhuluma ngesakhiwo sigxila kulezi zihlokwana kuphela. Okungahambisani nako sikushiya ngaphandle. Kanti uma ngabe sesibuka ukulandelana kwezigameko sifaka yonke into ekhona embhalweni wobuciko. Lokho kuchaza ukuthi ukulandelana kwezigameko ukufinqa umbhalo wobuciko. Ake manje sibekiseke ukuthi sesiyabhala. Sizoqalisa kanjani? Sizobhala isihloko esithi ukulandelana kwezigameko. Bese ngezansi komugqa sesibhala amagama athi isingeniso. Lesi isingeniso se-essay. Sizongenisa kanjani? Songenisa ngalolu hlobo. Ukulandelana kwezigameko yindaba kusukela ekuqaleni iye maphakathi nendawo ize iyofika ekugcineni noma emaphethelweni kumbe esiphethweni. Ukulandelana kwezigameko yilokho okwenzeka endabeni. Kwethulwa ngononina, okunye ngemuva kokunye. Lokho okwenzeka endabeni kubizwa ngokuthiwa yizenzeko, yizenzo, yizigameko. Kwenziwa obani? Kwenziwa abadlali noma abalingiswa. Kungaba abalingiswa abancane kodwa ababalulekile kanye nommeleli okungumlingiswa omkhulu. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenza njalo, ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Umdaluli memela, uqhatha umunyu, uphuphe iphupho lesiphepho labantu abampisholo okungabantu besilisa basenyakatho abakhuluma isiZulu esingaqondakali. Liyamkhathaza leli phupho. Sekufika umngane wakhe umbhebhezeli. Bayabonisana. Umbhebhezeli umeluleka ukuba athenge isichazamaphupho esibizwa ngokuthiwa ungqeqe. Umbhali uthi laba bantu abakhuluma isiZulu esingaqondakali basikhuluma ubukwerekwere. Omunye walabo bantu nguChivenga odabuka eMozambique. Usikhuluma ubukwerekwere isiZulu. Simbona ekhangwa yimbali ogama layo linguHlengiwe. Sibona umdaluli encokola nomndeni wakhe. Yilapho etshela khona uLondiwe okuyizibulo lakhe ukuthi nguye oyisibane salomndeni njengoba esezoqeda nje ekholishi lokufundela ezobuchwepheshe. uChivenga uncokola noHlengiwe. uHlengiwe uyalincoma ikhono likaChivenga lokuba ngumeselandi. uHlengiwe utshela uChivenga ukuthi ulambile, kwazise ubesayofuna amatoho ngasemafemini akwaSithebe. uChivenga
umpha amahewu nabo abebekade behlinzekwe ngawo. uHlengiwe akawaphuza amahewu, uthi ayamcanula. uChivenga usemupha imali R50, uthi uyothenga noma yini azwana nakho noma akuthandayo. Daluli ulahlekelwa umsebenzi, ifem iyathutha, ngakho-ke bazodilizwa emsebenzini. Ithutha nje ifem yingenxa yokwehla kwamandla emali nangenxa yesiteleka sakamuva esenze ukuba kungasabonakali nomkhiqizo wakamuva. Yamkhathaza le ndaba uMdaluli, uyehluleka nokutshela unkosikazi wakhe uMamlanduli. Uselanyulelwa ngumakhelwane asebenza naye uManqina. uChivenga noHlengiwe bancokola okwesithathu. Kulokhu uHlengiwe ubonakala ngumuntu ocabanga ukuthi kungenzeka avume ukufaka uChivenga enhliziyweni yakhe ngemuva kokuhlolisisa indaba yakhe nesinqandamathe sakhe uManqina. Yabona ukuba akuzuba lula ukuthi ayeke uManqina yize esaphelelwe ngumsebenzi ngoba ubeyisithandwa sakhe futhi uyisithandwa sakhe esizwakala ekhaleni kuye. Bonakala sengathi ufuna ukudlala ngemizwa kaChivenga. Ngaphandle kokuthi umbiza ngalokhu, ubona sengathi uChivenga uyisidleke lapho ezothola khona amanoni, uthi uzomqothula izinkophe bese emala amshiye enuka phu. uMdaluli uvakashela uMbhebhezeli elokishini lakubo uMbhebhezeli, nalo elitholakala eMandeni elibizwa ngokuthiwa yiDark City. Ufike uyamxoxela ukuthi ucabanga ukuthi abuyele emuva emsebenzini wakhe wokuba ngumeselandi ukuze akwazi phela naye ukubeka ukudla etafuleni nokuxazulula lenkinga yokumiswa kwabo emsebenzini. uHlengiwe akazanga ukuthi wonile ngokuthi atshele uChivenga ukuthi ubeyofuna itoho. Lokho kwenza ukuthi uChivenga abe yisigebengu, ahambe aye kwaDukuza ayofuna uHeshane osebenzela umnyango Lord wezasekhaya. uHeshane uyayithanda imali, ngakho-ke uyavuma uma uChivenga ethi makathembise uHlengiwe umsebenzi, bese kuthathwa umazisi wakhe. Uzobese ethi lo mazisi udukile. Uzobuya kumazisi usunamaphutha kabili. Okwesithathu, uzobuya usunesibongo esifana ncamashi nalesi sikaChivenga. uMdaluli uxoxelwa ngeheheba lephepha eliyisikweletu elivela ekholishi lezobuchwepheshe lapho kufunda khona uLondiwe. Unqunyelwe ugwayi katiki ukuthi kuyofanele lesi sikweletu sikhokhelwe masishane, futhi uma singaqediwe lokho kuyochaza ukuthi imphumela ekupheleni konyaka ayizukudedelwa, iyoze itholakale ngemuva kokukhokhelwa yonke imali ekweledwayo. uMdaluli uxoxela uMbhebhezeli kwaMbhebhezeli ukuthi usindwe zinyawo, useqhashile phela usaziwayo, uqhashe uChivenga. Uthe ngenxa yokuthi ugejwe isikhathi ababevumelene ngaso, usaziwayo ubone ukuba kungcono aqhashe omunye umuntu ngoba kungenzeka ukuthi uMdaluli usekhohliwe isivumelwano sabo. Okwesibili, uthena uChivenga phela lo ubize
ngaphansana kwale mali ebibizwe ngumdaluli. Inhliziyo imnyama. Umdaluli uhambisa okomuntu okhathele kumbe okhathazekile. Unikezwa ukudla ngumkakhe, akakufuni. Umkakhe ucabanga ukuthi kungenzeka ukuba umdaluli sekukhona lapho edla khona. Nguye loyana enakashela umyeni wakhe ngemibuzo engapheli. Impendulo kwaba ukuqhunsulwa kwempama, kwalandelwa ukutukuzwa ngesibhakela. Bagcina bekhahlelwe, sebekhahlelwa bobabili nendodakazi yabo uLondiwe. Isono sayo kwaba ukubalamula abazali bakhe. Umdaluli akagcinanga ngodlame lwasekhaya. Lolu dlame lwadlulela lwakapakela emphakathini. Chaza ukuthi kulo mbhalo wobuciko sinodlame lwasekhaya nolwasemphakathini. Umdaluli uxoxela umbhebhezeli ukuthi isixazululo sale ndaba yakhe yokungakwazi phela naye ukusebenzisa ikhono lakhe lokuba ngumeselandi ukuba afuna ugedla athakathe uChivenga. Luyaqhubeka udlame lwasekhaya nangenkathi uMamlanduli enqaba nendabandaba wagcina ethole induku. uLondiwe ubona kungekuhle ukuba uyise abaphakamisele isandla, usebiza amaphoyisa. Ngokufika kwamaphoyisa athola ukuthi uMamlanduli lo usaba ukudla kwenduku. Umdaluli usemshaya okwesithathu. Umdaluli uqamba amanga uthi uMamlanduli lona akakhali ngoba eshayiwe, kodwa uxhoshiwe. Uxhoshwe uCurry powder, lona obomvu obizwa ngokuthiwa iRaja. uMamlanduli uyasilandula isimo esimanzonzo ukuthi usewukudla kwenduku. Utshela uLondiwe ukuthi njengoba umdaluli ebondla nje bazodlani uma eseboshiwe. Njengoba uLondiwe efundiswa nje uzofundiswa ubani uma uyise esegqunyekwe ejele. Uthi ukubophisa umuntu isinyathelo sokugcina. Kwabe ziyakhala njalo kumdaluli. Wagqunyekwa esitokisini esiteshini samaphoyisa eSondombili. Nangu uMamlanduli eyovakashela umyeni wakhe phela. Ufike uxoxelwa ukuthi njengoba nje engazizwa kahle egazini umdaluli. Sizosho kanjalo phela. NgesiNgisi singathi he was justifying his actions, wrong as they may be. Umbhali uthi umdaluli wathi ufuna ukumuthi fahla uMamlanduli ngodaba oluhlubula luyiqede inhliziyo yakhe. Uthi ukhinyabezwa ikwerekwere, naye wabona ukuthi kungcono alikhinyabeze ngokuya kunyangamthakathi ophongolo. Yamcobelela-ke okungamakhathakhathana. Manje ufuna ukuthi uMamlanduli ahogele umoya wokuthi ingabe lo mlisa ukhinyabezekile okwangempela yini. uMamlanduli avumele phezulu. Umbhebhezeli akayena umngani oqotho nothembekile. Nguye loyana enikela esibhedlela eyoxoxa noChivenga. Ufike uyamtshela ukuthi yena uyazi ukuthi uguliswa yini, futhi uyomxoxela mhlazana uChivenga aphuma esibhedlela. Kodwa-ke wamdonsa ngendlebe ukuba angayithi vu le ndaba. noChivenga naye wethembisa ukuthi nangempela uyowuhlaba inhlali. Umdaluli uyaphuma ejele. Usefika ekhaya utshela ingane zakhe ukuba izinkunzi ezimbili zingehlale esibayeni esisodwa. Ngakho-ke uLondiwe lo useyaxoshwa.
Ukhohliwe phela uMdaluli ukuthi nguLondiwe ohambile wayosula icala, yingakho nje namhlanje engaphandle. Okhombephi noNenelezi bayamangala futhi balisho ligcwala umlomo ukuba udadewabo akayindawo, okungenani sebeyohamba bonke bobathathu. Akasathukuthele uMdaluli ngaleso sikhathi, sekuthi akaqhume. Lisho ligcwala umlomo ukuthi usangena endlini uyolanda into yakhe elumayo, sephuma nesibhamu. Uphuma nje ingane kade zahamba zayosithela, bayasala nonkosikazi wakhe bayavunana. uMdaluli uthi lezi zingane ziyadelela, nonina uthi zishomene ngomqondo ongasile. Sebeqomene oChivenga noHlengiwe, bahleli emzini kaChivenga kwaHlomendlini. Chivenga usezinhlungwini, uHlengiwe ucabanga ukuthi mhlawumbe isandla lesi siyafutha, kanti lutho. Akalali kahle ebusuku ngenxa yesikhova esilokhu sibanga umsindo. uHlengiwe uyamazisa uChivenga ukuthi ube nenkinga kamazisi, ebinamaphutha phambilini, kodwa egcineni ithe uma ibuya yabuya isinesibongo sikaChivenga, futhi kuvela nokuthi ushadele noma ucacele kuso leso sibongo. Kuyamjabulisa lokho uChivenga, usemtshela ukuba angasasiguquli leso sibongo, makahlale naso futhi makavume bashade ukuze bakwazi ukugwema lezi zinkinga eziqhamuka nokushintshwa nokulahleka komazisi khona le emnyangweni wezasekhaya. Uyamtshela uChivenga ukuthi uma uHlengiwe wahlala nalesi sibongo uzobe usesize yena Chivenga njengomuntu oyisifiki, uzobe sekwazi ukuba nobuzwe bakuleli ngenxa yokushada nentombi yakulelizwe. Izingane zikaMdaluli noMamlanduli zivakashele umnyango wezenhlalakahle ziyokwethula udaba lukayise kuzenyezile. Namanje zisengakabuyi ekhaya, zisafihle amakhanda kubo kanina. Kuyaxoxwa-ke, kuyaboniswana ukuthi ubaba oqotho ngubaba onjani. Kuyaboniswana nanokuthi uMamlanduli uma kungakafiki kuye ukuthi sekwanele, lolu dlame lusazoqhubekela phambili. uChivenga ubanjabulwa nguMdaluli ehlathini, kwazise ubemlalele uNyendle, kanti lapho amaphoyisa enza umjikelezo. Awuzwe umsindo amaphoyisa ahambe ayophenya ngokushesha ukuthi yini yona lena eyenzekayo. Athola ukuthi uMdaluli lo ukhwela uyazehlela kuChivenga. Zimkhalele okwesibili. uChivenga usesibhedlela, ufika uHlengiwe. Zimbili indaba ezisematheni. Eyokuqala eyophenyo lokumiswa kukaHeshane emsebenzini ngenxa yomkhonyovu wokushadisa abantu besifazane bakuleli kanye nabantu besilisa abavela kwamanye amazwe. Eyesibili eyokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. uChivenga usethi sivule abakaki, I say no to domestic violence, sivale abakaki. Mlingani wami nawe mfundi, phela manje engeke wena umusubhala phansi uthi sivule abakaki, sivale abakaki. Mina lokhu ngikusho ngoba ngiyakhuluma. Mdaluli uyaxolisa, uxolisa ezinganeni zakhe nakuChivenga.
usetshela ingane zakhe ukuthi uzoke athi shelele aye enyakatho ezweni elibizwa ngokuthiwa yiSudan. Uhalalisela uChivenga ekubeni abe nonkosikazi. Isisebenzi sezenhlalakahle uZenyezile utshela umndeni kaMdaluli ukuthi kuzamazame umhlaba, kwaqephuka amadwala, kwabihlika umhlabathi. Lokho kwenze ukuba kugqibeke isibalo sabantu abaningi bakuleli laseNingizimu Afrika. Kumanje nje akwaziwa ukuthi ingabe uMdaluli ube yingxenye yalabo bantu abagqibeke bangcwabeka ngenkathi kuzamazama umhlaba. Balingani bami nani bafundi, uma seniqedile ukwenza njalo bengizokweqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-essay, ungakhohlwa-ke, lapho kukhulunywa ngovo lomfundi. Ngakho-ke mlingani wami nawe mfundi, luthini uvo lwakho mayelana nalo mbuzo omude, le nkomba lophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Ngiyabonga, usale kahle, uyathandwa.